Hayi bo. Asinakho into ongayazi. Oh yes, on them sushi. No. Oh yes, on them sushi. I know. Hey, ziphi call. Oh. Konje kuthiwani? Isempumalanga. Hey, uphinde lethu ubuyisho nekuqhamuka lapha. Ingoma, ama lyrics. Iphinde. Iphinde futhi. Iphinde. Okay. Wosh. Madoda ziphi? Ngathi anisahloniphi nina. Wena usebenza kanjani wena mfethu ngoba uhamba umsebenzi wosh la wena? Oh, cha mina abafa ngisebenze. Hey, unemployment rate. Now uyabona eSouth Africa. Awuthi sivuse le phone ngoba kufanele le phone awuletanya. Yes. Password profit password. Profit. Yeah. Uthi check. La futhi letha konke lokho naqala wena. Angiboni babo. Baba. Hey letha. Ngizwe ay go. Okay, nayi power bank. Oh, kuna nge-power bank kathi ndoda. Oh. Yeah. Hey. Awenze kahle tolama iqiniso, dalile iqiniso mntwana. Telefoni. Wenze kahle. Hayi. Udlala ngo-Nike. Air Force latest version. Yes. Bamba. Hey, usayisibani Oh, size 7. Size bani? Oh shit! Kumula, ungangethi mnyanya wena. Ungamnyanyisi. Uphethe usize wami. Wena. Uphethe usize wami lo. Hey kumula. Ngalesi sinto. Kodwa baba. Cha utabafo. Kawuthupha ilanga lodwa. Cha mina ngisandlani ngoba uyaroba. Oh my god. Hey, tshela ukuthi kadlala wena la, Kawuthupha. Tshela ukuthi kadlala wena la. Ngiyakushiya wena. Hey. Oh shit. Yes, umuntu uvukile lana. Uthi check. Uke phone. Hey, nawo ke lama earphones akhona. People, hello. Ya lana uProphet Slim people ngisacela people ni support people ngiphetha ngamateka amahle Prophet Slim subscribe ani bafethu. Oya bafethu tanki. Hello dear. Asibonile. Yabona ukuhamba ucula izinto ongazazi. Phone yami ihambile, eForce lami. Hey, cha, hey.